Siyabonga abantu abakuthile la. Khona into engiyibonile engijabulisile. Ngoba kufanele umama angakwazi ukubonga ingane zakhe. Ephasikeni ngakhuluma ukuthi asingakhili. Ngihlezi lapha ke ngibuka nje umuntu wakhe ngibona ukuthi ugqoke kanjani, ulalelile yini. Nabathungi abathunge namhlanje ngiyababonga. Ngoba asibone isitho sikamama. Akusuba kuningi kwengane zami angikhathele ngiyashona. Engithandayo nje ukuthi asihloniphele abayini bethu. Kube ngathi kusenkosini. Ungathi uma usogqokile usubona ukuthi usukhola wakho. Ubungane umnyeni ophuzayo. Mhlawumbe nisugqokile. Athi ma abantwana bami ngicela ungigayele utshwala. Sikhumule ingubo wenzele inhloko yakho. Ungafiki lana uhloniphe abaholi kodwa umyeni wakhe amhloniphana. Khona okunye ukuthi sinabaholi. Khona okunye ngoba phela uma ugana umuntu ongakholwa akafani nobaba okholwayo okwaziyo ukuthi kuyahlonishwa ngezinye izinsuku. Uma ugana umuntu ongakholwa uma efuna ukuneswa understand? Uma efuna ukuneswa ngalolo langa ma awuzubuye esontweni. Khumula ingubo zesonto. Ulalela inkosi yakho. Ungezi la uzohlonipha thina kanti umyeni wakho awuhloniphi. Ukuze uhlonipheke
kunomakhelwane abanokuphuku uzophuma akuthuke lapha emnyango emgaqweni akubize ngazo zonke inhlanga wena okwakho ukuvalisa isihlale phakathi azukushiya ukuthi uyigwaye ngoba ngalesikhathi ekuthuka nawe futhi ubuyisela umuntu obukwayo yilona okholwayo uma nisenjalo abantu abami akuningi njengoba ngisho nje ngibonga kakhulu abesemkhulini ngithanda ngoba khona izinto engibonayo nje kancane enizenzayo ezinhle akaze mhlawumbe sisahlangene benzisindwa yithwala kodwa ngibona nje manje ngiqaqekile akekho njena umama ocabanga ukwakhe ukhonzwa abantu abangisiyangithanda futhi uma si-wrong sitsheleni asibona oGoliath ukuthi ungitshenelani ubani wena siyangithanda ukuthula esikoveni ukuthula kumncane khulumile umama siyabonga kakhulu nibahle kakhulu siyaziqhenya ngani uNkulunkulu ezulwini uzonibusisa uma nizohamba ngendlela eniyayo ngakhona ninakekele nibe nenkonzo nje nakekelani yokuthoba nje umama ukuthi ngokuthoba isikhathi esiningi ngiyabonga kakhulu umusa anenzela ngiphethe umyobane so kodwa ngenxa yesikhathi sisayo uhlelo lethu luseselude kodwa nje ngokusizwa uNkulunkulu bazalwane lana nimena bomama sizokwenza inkonzo yabazalwane ababili enye into eyenzekayo ebandleni lethu angithi kufuneka siyibuke siyithande masibona ukuthi yinhle uku-acknowledge abazalwane bethu esihambe nabo endleleni okay kwesinye isikhathi akudingi ukuthi wena bese sofuna ukwazi ukuthi why akithi uma ngabe abaholi babonile ukuthi kufanelekile kwenze cela ukuthi sikwenze sonke ngenhliziyo yokukholwa ukuze kube nesibusiso kimi nakuwe nakubani bani ngiyacela bazalwane ngizocela usihlalo we-branch eNyanda eze ngaphambili bese kuza no siswethu Thapsile wakakhanyi ngokuthunywa nami abaholi benesicela esivela kubaholi ukuthi bayacela ukuthi bababonile ukuthi bahambe kahle endleleni bema kakhulu kuningi abantu engingabekisa ngisho ukuthi ake ngisho ngosesithapsile usesithapsile uyifounder uma kuqalwa esho usenior beba u7 usesithapsile akaze aka-default and ngifuna ukusho lokhu bazalwane ubekhona waba yingxenye kakhulu kude lethu mashinini yabona wakhothoza sesithapsile amdala nakuma mashinini but wamhlonipha nanamuhla uyahlonipha ebandleni lethu akanamsini ngaso sonke isikhathi khona enkonzweni sesithapsile noma ngabe kusuka ukuxokozela ngeke umuzwa wathi pe so sizokusho namhla ukuthi siyabonga phela ngitheleza so sizokusho ukuthi namuhla abaholi babonile ukuthi nifanelekile nihambe kahle
then ngizokhuluma ngomamkosi kunengakwenzile ebandleni lethu sine side lapha esekhunda kungenxa yakhe sebenzele ibandla akancane ke bazalwane sithe uma kuqala la inkonzo yala kuyaye ukuthi uma kunezinto abazalwane basembaleni akusi ibranch enkulu bathi bayangenelela la ekhwambeni zabo bangacomplain bangabheki futhi ukuthi kangaki bangabuzi kodwa benza umsebenzi waNkulunkulu sizosho ukuthi mamnkosi sisithabisile sizobonga ukuthi nihambe kahle ebandleni akukho okunye singakusho kodwa ukulibonisa ukuthi siyanihlonipha ngicela nabazalwane bani emabranchini uma kukhona abanye abazalwane angithi nibonile kwenzekile eThekwini kwenzekile ukuthi bacele nase Gauteng enqabeni so siyacela ukuthi emabranchini abazalwane bethu akukho esingakuthi asibabonise uthando baazinele futhi siyabonga yabona kodwa uma ngabe siyabanikeza le iphikezi round akusho ukuthi sebakhulu ukudlula abaholi babo they are still going to submit kubaholi babo njengoba ngisho ukuthi usithabisile naye mamnkosi bakhona emabranchini ebranchini yethu akezange kube nokulo qhubeke sisithabisile nokusihlonipha yabona kokuqala usithabisile ngizococela nje isitori bathi mina ngikhona ukuthi kuwe mamsindo omdudi wena bathi ngokuhamba kwendlela ngalokuthi bengimuntu angithi besisonke bayeni bathi uhlonipha ukudlula so siyakubonga sithabisile kakhulu yini indlela uyihambile ebandleni sizonicela ukuthi nidlula ngaphambili inkosi yomusa insizwa amen sengithathe la